mina ngifika la wena wathi wena ubucabango yabo actor ngathi mina usizwa ngathi yini ungapha la ngapha wathi wena hayi ngiya-actor la kucabaneke kanti awazi induni yakhe izishwayela namhlanje isitabane esi-permanent manje uzothi wena mina angizoxolisela ukuthi wena isitabane ungangijwayeli kabi mina hamba uthi intatheli ziyasho base ngiyifusegisa mina ziyasho ukuthi wena oyithumile uyinja umgodoyi phuma kwezinto lezi. If you don't have a strength enough to face the consequences of your wrongdoings, go away here. Mina ngimile ngiyindoda mina umlando wasemachuneni yabona nihambe nigubhe nize niyofika kwazamazama nithi nifuna ihenisi nosawoti phansi emgodini ngimile nje mina ngeyinkunzi ngoba mina nginaphunga mina I don't act up, I don't create trends, but I'm real here. Lokhu ebengikusho bekuyikho kwangaleso sikhathi namanje kuyikho forever futhi khohlwa nje now uyazazi deep down in your heart ukuthi i-right ntombazana asingayikalike amankanka enduna singafaki i-zoom in zoom out thermometer ne-microscope sizoyikala induni yayo kodwa kubalekile iqiniso elikhulumile intombazana kuthiwa uthamara sanokusijwayela kabi ngezinja yabona noma ungahlangana nabafazi engathi bangakushanga amaphetha anommenso ebusweni ukuthi ufunde ukuba indoda nenja le